Welcome back Mzansi, welcome back Ningizimu Africa. This is Umkhulu Gwabini, I'm your host le Indalo Media TV. Nganza ukuthi ngiyajabula kakhulu sibe ndawonye osukwini namhlanje kule episode ezokufundisa izinto eziningi. Ngicela wenze sure ukuthi uyayibuka le episode izifike egcineni. Don't forget to like, subscribe and comment. Make sure ukuthi le video okanye lama content esiwenza la uyawashare phela nabangani nabathandiweyo bakho, because that's how we grow kule ndima esikuyona, and that's how we reach out to many people abadinga lolu sizo lolu esiyasikhulume ngalo kuma video ethu. Ngenza kwethu ukuthi ilokhunjani episode namhlanje bese ngeke ngasho ukuthi sizoba mnandi kakhulu ngoba ngizokhuluma ngento I'm sure imajority yenu uhlobo oluthize labantu engikhuluma ngalo njengamanje le video eyabo. Lezi zinto engizokhuluma ngazo la izinto abazazi kahle ukuthi ziyenzeka empilweni zabo. Abanye babo njengoba namhlanje izolo ebusuku yenzekile lento kubona, namhlanje abazi ukuthi baqhubeke benze njani. So le video eyakho yini le ngikhuluma ngayo, yini le ngikhuluma ngayo enithinta nonke balandeli bendalo Media TV. Angeke nilalele kumkhulu Gwabini ezana indaba. Nganza kwethu lana ngeke ngenzeka ama video siyaye siqwashise, sibuye nje siyalane, sibuye sithiphisane ukuthi hayibo makwenze ukuthi oke wenze kanje kanje, makwenze ukuthi nokuthi okwenza kanje kanje. So le video enye ehlose nje ukuphaphamisana, ukuvusana, ngoba ngiyabona abantu eke ngi-interact nabo bafika nayo lenkinga kumina. Nganza kwethu la kunesimo mangabe uyingane yakamoya, kunesimo mele u-understand impilo yakho. Uma ngabe uwumuntu wakamoya, uwumuntu ombethwe imoya ngokwegaba nangokuhlukana kwayo, kunesimo okufanele ukuthi ukusiqaphele. Uma ngabe umbethwe imimoya awuziphileli wena. Ngiyayazi le ibhlungu ebantwini abaningi, kepha mangabe umuntu ombethwe nombethe imimoya, ombethwe nombethe izidalo, awuziphileli impilo wena. Kuncane ozenzela kona, okuningi ukwenzelwa yile mimoya oyembethe noma ilabantu abakwembethe. Kuncane kakhulu okuyitshela ukuthi wena uzenzela kona. Usuku uphinda impilo ephindwe impilo eke yaphilwa yilabantu abakwembethe. Ijule kakhulu ke ngenza ukuthi le episode ngicela wenze sure ukuthi uyibuka izifike egcineni le video. Don't forget to like, subscribe and comment kuma topic esuke sikhuluma ngawo. So ngiyakuphike la mkhulu Gwabini, sengiyaqala ke manje, sengiyashubisa ke. Ngicela wenze sure ukuthi ayikho into ekuphazamisayo. Ngitheni lana i-argument yethu la ila, awuziphileli wena mawumbethwe imimoya noma umbethe izidalo noma umbethwe izidalo. Akukho nje ozenzela kona ngokwakho okusuka ekuthenini wena ufuna kube ukuthi nokuthi. Okuningi usuku uphinda izinto eseke zenziwa abantu abakumbethe, imoya ekumbethe. Ngoba isizathu sale moya nalabantu bokuthi bakumbathe ngoba kukhona correct okufanele ubenzele bona. Kukhona iziphambeko abafisa ukuthi ubalungisele zona. Kukhona izikweliti abafisa ukuthi ubagcinele zona. So akwazi ukuthi njengoba ula empilweni uzoyiphilela impilo yakho nje. That is why lokho uyifisela wena nje ngokucabanga kwakho, ngokwazi kwakho, ngokufunda kwakho, uzibona uhlele endaweni ethize, engabe usebenza endaweni ethize, engabe wena ufanelwe ilokhu nalokhu. Ukubone kungenzeki. Usuku ugejele ukuthi njengoba umbethe le moya, njengoba mhlawumbe sekwahamba isigaba wazwayamkela le moya, okanye wazamkela lezi idalo ukuthi cha ngizonisebenzela, kwakhona amasiko wagcinayo okuthatha izinto iziphiwo zasekhaya. Akusewe nako oyiphilelayo. Ungaze uphathwe idepression, ungaze ungene kwidepression ngoba wena ufuna ukwenza into zakho ngokucabanga kwakho nangobuhlakani bakho, nangokuzibona kwakho ukuthi udeservani. Kanti cha akunjalo. Awuziphileli wena. Ngisho umuntu ongakazamkeli izinto zakubo, kwayena kukho okuncane okuphumelela yazenzela kona. Akukho, ngiyayiphinda le.
Uma ngabe usuzamkelile idalwa, wayamkela imoya, noma ungakayamkeli imoya, ungakabamkile abantu abakumbethe nalabo bambethe, akukho ozenzela kona kuphumelele. Awuziphileli wena. So, ngiyalana ke manje sizothipisana ke la. Le ngizoyixoxa namhlanje. Angikaze ngizwe ixoxa nakweyodwa yama platforms akhona lawa amaningi esinawo amaningi esinawo kuma socials. So, consider yourself very lucky, extremely lucky ukuthi uhlangane nomkhulu uGwabini. Nayiki into ke la nganza kwethi imi kanje. Kuba khona igaba ezifikayo empilweni yakho. La khona enene labantu bambethe noma lemoyo yembethe esukufuna isiqali sisebenza ngawe. Isiqali sisebenza phezulu kwesabelo sempilo yakho. Kuzoba khona izinto abayiqhamukisayo kuwena. Uma ngabe beyiqhamukisa lezo zinto, akukakabi ezakho. Uma ngabe uke wazithatha ngokuthi lokhu ngiyakudeserve okwami lokhu, angizijabulise mina ngakho. Usuke usuyinyathela emsileni ke nganza kwethi ngoba kuzolandela lapho usizi lodwa. Okuzolandela lapho uzofuna njengomuntu otinyelwe yinyosi empilweni. Angenze nje umzekeliso. Wena njengoba ubuka le video, ngelinye ilanga uke uphuphe ibhayi elithize. Iphupho amaphupho ayahluka ke, kodwa nje egcineni kosuku uphuphe ibhayi elithize nje. Mhlambe leli bhayi kungabe uyalinikwa ephupheni. Kungabe kuqhamukisa likwaze kusidala silifoldile leli bhayi. Likunikeze leli bhayi noma likwembathise lona. Noma kufika ikhehle elidala likumukeze ibhayi. Noma uzithola usendaweni engathi uthola ngebhayi. Uma ngabe ngokwephupho uma ngabe kungathi uthi uyalithola, ngathi uthola itreasure ngokwephupho lakho. Uyazizwa ukuthi lento engiyithola la ivaluable. Lento engiyithola la ine value ejulile yakamoya. Uzizwa ugaina something kulelo phupho ngokuthola ibhayi. Inkulumo ejulile ke lezo nganza kwethu. Uyabona mase usuphuphe lelo bhayi. Uma usuphuphe nje lelo bhayi, kujwayele ukwenzeka kanjena ke. Kuzoba khona imali ezoqhamuka kuwena. Kuzoba khona imali ezoqhamuka kuwena obukade ungayilindele ukuthi ingaqhamuka. Leyo mali izobe yanele ukuthi okanye ngithi leyo mali izobe idinga ukuthi njengoba wena uphupha ibhayi einsukwini ezimbili ezintathu ezedlule, nansi imali siqhamuka. Sekufuneka ngokomthetho leli bhayi ube umuntu onjani oyolithenga, ulihlambulule, ebese uyalingenisa emzimbeni wakho. Uyalithenga, uyalihlambulula, ebese uzolingenisa emzimbeni wakho ngoba phela uhambe nje uyesitolo ufike uthenga ibhayi ubuye usuligaxa. Cha, akwenziwa kanjalo nganza kwethu. Mhlawumbe ngiyoyenza nje a separate video whereby I'll be lokhunjana, I'll be educating you in terms of lezi zinto zakamoya, lezi zinto njengamabhayi, ikhali esibuye siyiphuphe ukuthi zisetshenziswa kanjani, izamkelwa kanjani, zifakwa kanjani ekhaya. Ngiyokwenza nje like a separate video. Ngikhulume nje ngalezo zinto kuphela. Kodwa la angikho kuleso sigaba sokuxoxa ngalezi zinto. La ngizoxoxa ngokuthi uma ngabe abantu abangibethe noma imoya yakho isisebenza ngawe, kuzoba khona isigaba la uzophupha khona mhlambe ibhayi elithize, mhlambe ngaba ibhayi injeti ehlaza, kungaba injeti emaruni, kungaba mhlambe ibhayi lempangele, impangele ehlaza. Uma uqeda ukuphupha lelo phupho, usuke ujwayele kuzoba khona ithuba elivelayo lokuthi ube nemali. Leyo mali izobe yanele ukuthi ungalithenga lelo bhayi noma ungawathenga leyo mabhayi.
okanye noma ungasithenga leso sikhali ungayosifuna leso sikhali ebese usenzela usiko lakhona ebese usifaka ekhaya. Kodwa mangabe le mali iqhamukile wase wena uyakhohlwa ukuthi konje ubukade uphuphe ini einsukwini ebese le mali uyisebenzisa ukuzijabulisa wena. Usuke usuphambana ke nokusebenza kwethonga, usuke usuphambana nemoya kwembethe, usuke usuyinyathele emsileni ke inyoka lapho, ngoba ukulandela lapho bazofaka untsinyo ongakazi uzulibona abantu abadala, bazofaka untsinyo ongakazi uzulibona ingelosi ezikwembethe ekuyizona ezidinga ukuthi ziphakame zihlambulule zisebenze phezulu kwesabelo sempilo yakho. So uyacophelisisa kakhulu kanza kwethu. Akhumbula awuziphileli wena uma ngabe umbethwe ile moya. It's so unfortunate ukuthi asiyikhetheli sonke lempilo asiyikhethanga. And sonke ngokwegaba zethu nasemakithi emndenini yethu la esitshalwe khona ngokuhlukahlukana kwethu. Akekho seke wayiphila lempilo before. Konke kusha kuthina. Kukusha kunjalo. Asizikhetheli. Everything has been predetermined before ifike kuthina. Thina sesilandela. We may think sometimes we are making choices, or rather we are free, we're exploring things, options, choices. Whereas in fact sisaphila siphinda le mpilo labantu esibambethe. So yonke into yakho indlela yakho nje isiyazi ukuthi uzosuka la ku point A uye ku point B, usuke ku point B uye ku point C. Kodwa iphutha elikhulu esilenzayo thina abantu bakamoya yileli lokuyitshela ukuthi kufanele izinto kwenzeke lokho okufiswa yithina, kwenzeke lokho okufunwa yithina. And uma ngabe uqhubha ngaleyo mentality, okuyisizathu esenza ukuthi ngenze le video ukuzonixwayisa, nginikhuze ngaleyo mentality yokuzibeka phambili, ungagcina ungene kwi depression. Ngike ngathi ngilokhunjana ngikhuluma nabanye abantu engizwana nabo abamkantshubovu asebekhule kakhulu kwelikamoya. Bahleka mangithi mina yazi uma ngabe ungakakhuli kahle ngokakamoya usampampatheka nje ushona ngapha nangapha, usanale ego naloku kuzazi kokuthi mina ngusibanibani mina nginokuthi nokuthi. Ngathi mina kulaba futhi athe ngihleli nabo bahleka, ngithi mina yazi ngisho unganikezwa kungathiwa nawo ama drugs hamba wadayisa ngakini ayobeqala ngakini ungathengwa kuwena ama drugs, ngoba umbethwe ile moya awuzenzeli izinto uma uphethwe ile moya. Bahleka ke abantu kona ngiyaxolisa ukwenza iexample kanje. Imoya yama drugs imoya esingayifisi kakhulu la, kodwa nje ngenzela kuba iexample ezofika izwakale masishane ihlale nje ingadingi ichazwa. Bengithini la kade ngixoxa, bengijoka kulabantu ebengixoxa nabo ngithi yazi abantu kubhlungu kanjani umuntu ongakazamukeli ukuthi ubani, osampampatheka nosezamkelile kodwa osampampatheka osazazisa ukuthi yena uyena, yena udeserve lokhu nalokhu. Ngisho lo muntu ngamnike angathola istock sama drugs siwe hamba wadayisa, ayobeqala ama drugs ungathengwa ngaye ngobani umbethwe ile moya le. Ijule kakhulu nganza kwethu lento yemoya, ijule kakhulu lento yosiko nempilo, ijule kakhulu nganza kwethu. So le video nje ngithatha ngeke ngiyenze ngike nginiphapamise lapho, ngoba lento engikhuluma ngayo ngisho uzophupha ijazi elithize kudlula nje insukwana ezimbalo kube khona imali eqhamukayo, imali eyanele ukuthi leli ijazi usungaya kwisalukwazi esidala, isalukwazi esihlanzekile esikhulekayo, sifike sikuthungele lelo jazi, siqale sikukhulekela indwangu before iye kumthungi. Masifika na kumthungi ifike kumthungi oclean ohlanzekile, isuke kumthungi bakale bakwenzela ijazi lakho ebese uyolihlambulula uliphakamise bese uyalifaka emzimbeni. Ngaso sonke isikhathi uyabona manje ukuthi sengikuvula amehlo ngendlela ejulile. Ogada mawuphuphe ibhayi, waphuphisa isambatho esithize, waphupha ijazi elithize, waphupha ilokhu isikhala esithize sakamoya. Einsukwini ezimbalo kuzoba khona imali ezoqhamuka nje ezobe yanele ukuthi ukwenze lokho, noma leso samba singanele ukuthi wenze okunye nokungaphezulu kwalokho.
kodwa ungakhohlwa ukuthi into ehamba phambili nansi esuke ivule la. Ngibona abantu abadala basuke bekhuluma ukuthi sisondele kuwena mfana, sisondele kuwena ndodakazi yethu. Akungijabulise la. Nanti ibhayi nasi isambatho engasi avoid impilo yami yonke. Sengazi ukuthi sekufanele ngabe lesambatho lesi sikhona ekhaya. Ndodakazi okanye indodana. Akungilokhu njeleke lesambatho. Awungigqokele sona. Ijule kakhulu into yakamoya nganza kwethu, ijule kakhulu. Le video izuba yinde kakhulu. Ngicela nje sibambe lapho. This is Umkhulu Gwabini and le bekuyindalo Media TV. Don't forget to like, subscribe and share. South Africa ngibonga kakhulu nganza kwethu. WhatsApp line yethu ikhona. We are very much active ku WhatsApp. Mosithumele nje iVN, osithumela i-text, siya responda nje ngokukhulu ukuphuthuma. Ningakhohlwa ke namaphupho futhi siyawahlaziya Umkhulu Gwabini. So sisendele nje nganza kwethu, ungastaki ube wedwa kuleyo nto. Ngoba Umkhulu Gwabini once wasondela kuyena, mina ngizokuvulela emhlabeni wabantu abaphila njengawe. Ebese nakuwena kukodwa lokho kuzokuhila ukuzazi ukuthi lento lo uyitshela ukuthi yenzeka kuwena kuphela, akuwena kuphela. Baningi sebedlulile lapho, baningi sebekunqobile lokho. Kodwa kuba nzima kakhulu mangabe uzi-isolate. Kusinda kakhulu, kungakudepressa kakhulu ngesikhathi uyi-isolate kanti umbethwe imoya. Iyahlukumezana, iyasindana mangabe uzi-isolate. So reach out kuMkhulu Gwabini, like, subscribe, ushare content, uxhumane noMkhulu Gwabini nje. Kwesinye isikhathi ungaxhumana nami uyifunela i-advice. Angisho ukuthi ngikwazi konke, cha, akunjalo nganza kwethu, kodwa kukhona nami ngiyokwazi ukuphonsa itshe esivivaneni. Kube khona umehluko. Nganza kwethu asibonane ku-episode elandelayo. Ngicela niphathe kahle. Umkhulu Gwabini lo.